ngifakisha kolphake oh my god uthi endalile ntombi indalile ke ayokwazi ke sicele emakhaya ba hey ingxaki isuke khona insizwa mawuthe hayi gqume kahle lensizwa uyazi ke emakhaya yona ehlangayo ejisa ngayo gqume ugeze emfuleni hayi lokugeza ekhaya into enjani le ugeze emfuleni uhambe uhlala uclean moyinsizwa uvela kuhlakhuluphana uvala ngensimbi aqethi ke asambe nono asambe mayidululu umtheko usakanjani njalo aqama hayi ntombi indalile ngoba ibicima nemali namali ngaphambili phake uvela kuhlakhulu ufondeni phake ungabengebe ebethothi yena phake ndisayekhaya njalo ndibana lentokazi thina lento asikhola lapho ke singanaqoka indaba ke ezinkulu ezindaba kaphila mzimba phamba ke sihambe siye kwindaba ezindaba kaphila mzimba kuyabaleka ba siqale ngapha evenkleni uqala then xa siqbuya siyathetha ngqo ngazo ke ezithinta abakwaphila mzimba khona usicela umfoka sinama soxoxa naye apha siva ingabe ke usiphathele ntoni hloma ngepeni nephepha ngoba zinintsi indawo apho ke wena ngakini ongakwazi uthola amachiza akwaphila mzimba yebo kunjalo imikhiqizo ngabe stress emali somndeni ngakini eSoweto Gold siyatholakala enambeni ethi 078-834-8277 eThekwini Durban siyatholakala enambeni ethi 066-007-5043 ukanti siyatholakala nasefolweni ku-069 198-1864 engonyameni siyatholakala enambeni ethi 084-557-9817 kanti ePine Town siyatholakala futhi enambeni ethi 073-993-3638 eHammersdale siyatholakala enambeni ethi 079-730-5677 ukanti ePietermaritzburg eMgungundlovu siyatholakala enambeni ethi 076-353-5597 eGreytown 079-068-3788 Estenga kumnandi ekhaya lobilobi yalobisa kwaCurate lobisa umuntu ke phofu asingapholisa maseke ixesha lixeshile singena kwindaba ke ezithinta abakwaphila mzimba khumbula ke ulobilobi uyibrand ambassador yakwaphila mzimba abakwaphila mzimba nceda kakhulukazi ke abantu abasuke benengxaki empilweni zabo ngeke usuku yazi ingxaki obheke nayo ngabe uthandeka ebantwini ingabe unyama nambana emphakathini ingabe mhlawumbe emsebenzini into zakho zikuhambeleka kuhle ingabe nje empilweni ngokwasenyameni kunzima ngokwasemoyeni kunzima akhona ke ezikhona imveliso zakwaphila mzimba okwazi ke uba usebenzise oko obheke nako kusuke kuwe kanti lapha kwaphila mzimba bakhona eStenga abakaphila mzimba bakhona ePietermaritzburg abakaphila mzimba bakhona eHammersdale abakaphila mzimba bakhona ngapha engonyameni abakaphila mzimba bakhona ngapha yana ke ePine Town abakaphila mzimba bakhona kulamandla wasefolweni abakaphila mzimba bakhona ngapha kulamandla waseSoweto eGoli kodwa mandingambi kakhulu khona umfoka sinami njengenxusa mangandithi isiveze izindawo ezi buto mdala uyaphila mfowethu angibingelela mfoka Mthwesi ngibingelela abalaleli kwizilo mzansi yazi ndiyakubona uyaphila impilo ibhala ebusweni kuwe man yazi kuyasho ba awuthethe ngophila mzimba nje ndithi ngiyambheka umuntu ngophila mzimba ngathi xa ikhona phela Mthwesi basikhuluma ngophila mzimba funa noma ufika khona ubona abantu abaphilayo into esho kwa lamachiza ethetha ngawo siyawasebenzisa kwathina izinto zethu ezi uyayibona indaba siqala sizitesta apha kuthi and ke futhi kubani bandimi ngoba njengobuso ndiye ukuthi thatha up ngoba funeka uhlala uchichimile uthande mana nithandeka kanje ubani ongafuna ufana nami asiyeke leyo asingene kwindaba zakwaphila mzimba mfethu usiphatheleni namhlanje mfethu futhi uphila mzimba ke isikhungo esiphezulu kakhulu eselapha ngamakhambi esintu nezwasho lapha kwaphila mzimba esinako okubaleke kakhulu sinezinkamba lapha kwaphila mzimba ungabe umuntu ozalwe embethe sinazi izinkamba zokwembula lapha kwaphila mzimba mawufuna ukwembula nje ingubo yakho le
owayembethe ubese futhi uthole nemiyalelo ozoyenza uzosembula ngokwasekhaya. Siphinde futhi kaphila mzimba sibe nenkamba zesithunywa kumuntu obonayo ukuthi cha isithunywa sakhe siphansi kakhulu noma ngabe sangcoliswa umuntu othile. Sinazi inkamba lapha zokuphakamisa isithunywa sisigeze ukuze ukwazi uqhubeka ukuthi usebenze ngendlela efanele. Sibe nokhamba lokugeza amanzi amnyama edlozini. Lelo khamba lolo luhamba nekhombo kavuladlozi. Kunekhombo kavuladlozi lapha kwaphila mzimba ekuwumuthi wokulungisa umsamo. Lo amuthi uhlukene kathathu igaba entathu. Kunokuqala usebenzise ukuyiklina wena osukuzo usebenzisa mase uqedile ukuziklina bese uqale ke manje usebenzise wona lo muthi uvuladlozi. Ubuyisa idlozi la thwetshulwa, uvula idlozi lavalwa, uphendula idlozi laphendulwa bese usebenzisa ukhamba lokuligeza amanzi amnyama ukuze kube idlozi elihle lize livulekile lize nenhlanhla ekhaya. Lapha kwaphila mzimba siphinde sibe nentelezi yezitha. Delezi yezitha ikhona kwaphila mzimba. Umuntu othi yena unenkinga yezitha ulwa izimpi angazazi nabantu angazi ukuthi wabangani nabo. Kwaphila mzimba ikhona intelezi yezitha enamandla kakhulu. Uyisebenzisa nje insukwane ezimbalwa kakhulu. Mhlawumbe insuku entathu nje ubese ubona umehluko ubona okuzokwenzakala empilweni yakho. Siphinde futhi kwaphila mzimba sibe nekhombo yomsebenzi kubantu abangasebenzi. Khona ikhombe ebaleke kakhulu lapha yomsebenzi ema umuntu ovukayo ayofesa noma umuntu wafakayo ama CV. Sina ikhombo lapha yokuthi iclean iphinde kuphakamisela inhlanhla yakho ikwenza ube nogazi kubantu ukuze ukwazi ukuthi uma uyofaka ama CV wakho abantu bewathathele phezulu. Ukwazi ukuthi mangabe uyofesa uyihambele wena mawufika kuyena umuntu oqashayo naye efike ehluleke ukumelana nawe. Ekwazi ukuthi akuthathe nje kube lula kanjalo nje. Siphinde futhi kwaphila mzimba sibe nembiza yomhlume. Le mbiza ke sisiza abantu abaningi kakhulu. Mawunenkinga yomhlume, ama-ulcers, ama-piles, ama-fibrosis. Le yambiza ke namandla kakhulu sibasize kakhulu abantu abaningi. Umuntu onale yonkinga nje akafike kwaphila mzimba athole eyakhe imbiza. Ngebhodlela elilodwa nje ubona umehluko omkhulu kakhulu. Imbiza enamandla kakhulu le. Sibe nekhombo yamadoda. Ikhombo yamadoda mangabe uzizwa ukuthi awusakulangazelela ukuye ekamereni. Ikhona ikhombo yamadoda. Khona engena ngenhla khona engena ngezansi. Uyachatha uphinde uphuze. Iyaklina kakhulu uma unenkinga yeqolo nje unenkinga yomeqo malumbo iyawashaya waqede. Nyona unenkinga yamajaqamba iyawashaya futhi waqede. Bese uthole ephuzwayo kuyiyona izofika iphakamisa imizwa yakho. Nomuntu wesifazane kuyamsebenzela le yakhombo. Uma nje ezizwa ukuthi cha akasakulangazelele ukuya ocansini athole le yakhomba izomsiza kakhulu ngoba ibuyisa imizwa yakho nje ngendlela efanele phinde ikwenza ukuthi usheshe ube umuntu osheshayo negazi lishisayo. Phinde futhi kwaphila mzimba sibe nembiza ebaleke kakhulu imbiza yabantu abanesifo senhliziyo. Abantu abanesifo senhliziyo abantu ekuthiwa igazi lakhe alihambi kahle. Mawuzwa nje ukuthi igazi lakho aliflow kahle la emzimbeni kwena. Ikhona imbiza ezokusiza kuloko kwaphila mzimba. Uphakamisela isystem yakho igazi lakho liflow ngendlela. Futhi mawunesifo senhliziyo iyasehlisa kakhulu isifo senhliziyo. Imbiza nje enamandla ebaleke kakhulu ke le. Phinde futhi kwaphila mzimba sibe nentelezi yokuchela egcekeni. Delezi yokuchela egcekeni uma uhlushwa imimoya emibi noma kunezinto ezifakwe abantu ebusuku. Lezo nithi manivuke ekhaya uthothi mawuhamba kuba nendawo ezibhlungu kuthiwe weqela thola into lezi lapha kwaphila mzimba uyisebenzisa uchele ubulale konke lokho. Kube khona izinyamazane zokuyishunqisa ezixosha zonke izilwane ekhaya. Noma ngabe uhlobo luni lesilane senihluphe kangakanani ekhaya mhlambe niyacindezelwa ebusuku ingane ziyakhala zilali thola izinyamazane nishunqise phuma ziphele zonke lezo zilwane ekhaya ningabangi ekhaya nezilwane. Kwaphila mzimba futhi uma ngabe umuntu ofuna ukubethela uma umuntu ofuna ukubethela umuzi wakho nje uqinisha umuzi wakho uyakwazi ukuthi ubethele. Uma umuntu ofuna ukuqina nje egazini ufuna uqinela imimoya emibi ukuthi abantu bengagadli kalula futhi uyakwazi futhi ukuqinela lokho lapha kwaphila mzimba. Noma futhi uhlushwa umeqo umuntu othi nje yena weqiswa usenesilonda noma inyawo ziyavuvukala ziyahlaba lapha kwaphila mzimba siyakushaya siqede konke lokho. Khona insizi uyayikhotha kube khona umuntu okuchatha obulala umeqo ngaphakathi
fika ubulala uqede nyama ngabe umuntu onenyawo ezihlabayo nezidumba kube khona umuntu esigcoba wona phela same time uthi uphuma kaphila mzimba kube sekuphelile ungasazizwa zonke lezo inhlungu abakwaphila mzimba ke abakwenzayo makulwesine noma ngomgqibelo bavula ithuba lokuthi mawufisa ukubuza ngento ofisa ukubuza ngayo ngabe yiphupho ngabe into eyumcimbi ocabanga ukuyenza ekhaya ukuthi yenziwa kanjani ingabe into nje ethinta izinto zesintu umgqibelo isonto usuku lwembuzo lelo kumahala kuphela nje ukubuza lokho phinde futhi abakwaphila mzimba ngesonto usuku lokuhlola sokulwa ngesonto nje uSunday uwodwa usuku lokuhlola mangabe ufuna ukuhlola abakwaphila mzimba ke batholakala emakethe ebuilding elinojwayelana opposite bus rank maku eduze nebhilidi leli kunojwayelana lapha eduze nojwayelana kunama step sensimbi ungena kulawo ma step sensimbi ukhuphuke ngawo mawuqeda ukhuphuka ngawo ungene kumnyango oqala nebhodi libhalwe ngokuhlaza nje lapha elibhalwe phila mzimba suke solibona likhombisa iarrow engena ngaphakathi abakwaphila mzimba ke batholakala endaweni ezingi mawufuna iproduct sinendawo eningi esitholakala kuzona siyatholakala eStenga Pantown Greytown Hammersdale Ngonyameni naseSoweto eGoli bese eThekwini uma ngabe ulapha eStenga inamba ongasithinta kuyona i078 078 359 359 05 05 71 uma ngabe usePantown inamba i073 073 993 993 3638 uma ngabe useGreytown u079 079 068 068 37 88 umuntu oseHammersdale u079 079 730 730 56 56 77 umuntu osengonyameni u084 084 557 557 98 98 17 umuntu oseSoweto nje lapha duze wase A2 Mall eMufulo u078 078 834 834 82 82 77 77 umuntu oseThekwini u066 066 007 007 50 50 43 yeah angibonga kakhulu mfoka Mthwisi Nkosi kakhulu ku Facebook TikTok mhlambi ku YouTube ya lapha ku YouTube siyatholakala ungena nje ku YouTube yakho search uphila mzimba mobhale nje phila mzimba TV uzovela lapha ku YouTube ku TikTok phila mzimba health product so sithola futhi TikTok siye ku Facebook phila mzimba health product ngene lapho follow page ulike page Facebook ke kuningi kakhulu ongakusiza ngoba kukhona nezinto eziyimiyalelo yokuthi mawunenkinga eyokuthi uyakwazi ukuyilungisa ngokuthi ungazi ufikelele ekuthaneni kuthi usebenzisa imithi Facebook ke ubaleke kakhulu ngoba uyakwazi ukuyifundela kuningi okupostiwe lapha ku Facebook nje ngicabanga ukuthi wonke umuntu onayo ifone uyadinga nje ukuthi ngene nje ku Facebook search phila mzimba health product follow page like page uzothola okuningi okungamsiza lapha ku Facebook sibonga ngakho Nkosi kakhulu ubhuti siyabulela fondini man phila fondini asitibona khona futhi kwicaliza inkosi mayisiphile thuba ake siqhube nalento siyazi kangcono ke thina le ukuthi sinikeze abantu ingoma ake senze yona thina Alright nkosi kakhulu bhake kwesicelo mfokazi nama kwezilo Mzansi FM lobi Radio siyakubhuti siyakuhlongwana siyakumfoka mhleze edliwa njengalokhuzana siyakumfoka qole ngwene siyakuye phake umlungu omnyama hayibo omhlophe yabona ngicazeni lana lethu zolezi manje ufaka kakhulu phake
Umfaka Msezane yamba naye phake umjolisi madoda. Yebo Lokuduza. imikhiqizo yokuphila mzimba isiyatholakala ngakini. eSoweto eGoli siyatholakala enambeni ethi 078 834 8277. eThekwini eDurban siyatholakala enambeni ethi 066 007 5043. Ukanti siyatholakala nasefolweni ku-069 198 1864. eNgonyameni siyatholakala enambeni ethi 084 557 9817. kanti ePine Town siyatholakala futhi enambeni ethi 073 993 3638. eHammersdale siyatholakala enambeni ethi 079 730 5677. ukanti ePietermaritzburg eMgungundlovu siyatholakala enambeni ethi 076 353 5597. eGreytown 079 068 3788. eStenga siyatholakala enambeni ethi 078 359 0571. abakaphila mzimba bakhona ngazo zonke izikhathi.